Bashimakazi obaba ibandla lonke egameni lenkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha. Bathi indaba ingabankulu ayisazekeka. Phela amandla nje bazalwana ngikwazi lokunyakaza. Awukwathi mayifika ngathi ngizogijima phezulu kwamakhanda enu. Ngathi ngizogwiya ngigijime phezulu kwamakhanda enu. Ngathi ngizogwiya ngigijime phezulu kwamakhanda enu. Kodwa ngizwa ngixega amadoda. Amen bathandekayo. Siyabonga bazalwane uNkulunkulu uzosibongela. Ukhona phakathi kwenu uzosibongela. Izinto ezenziwa uNkulunkulu bazalwane azaziwa umuntu. uNkulunkulu uyazenzela yena ngenhloso yakhe. Amen bathandekayo. Ngiyabonga baba baba. Inkosi inibusise. Ikakhulukazi lethu ukhona. Ikakhulukazi inhlomise ikhali zamandla kaBongcwele. Amen. Sokuba nimelane nje namaqhinga kaSathane. Amen. Ngiyambonga ke bazalwane uNkulunkulu kakhulu. Uyazi uNkulunkulu womunye uphambana nabantu uNkulunkulu. Mina ngisiyela umuntu othanda into enhle bazalwane. Amen. Wangisiza uNkulunkulu wangikhipha. Abantu bathi yayinhle lento mina ngingaboni. Amen. Nokulangazelela nje uyabona angikwazi. Bayabathethela abantwana mama kunini labo sofa bekhona mina ngibona bewahle. Kuhle nje konke kimi. Amen. Kodwa uNkulunkulu bazalwane yena obona emfihlakalweni bathandekayo. Uyakwazi ukuzenzela into zakhe kumuntu. uNkulunkulu mayifuna ukuzibonakalisa uzibonakalisa kumuntu. Amen bathandekayo. Bazalwane kuya kwakhuluma labo baba bathi bafuna ukuthenga le moto. Ayi mina ngathi nakho ke sebeqalile. Thina shumayela la ivangeli since mina ngasindiswa la ematsheni angikaze ngithandazele umuntu ngithi nginika imali. Wathi uNkulunkulu ngingathathi nesenti. Kodwa ngimthanda ukuthi wathi ungathathi nesenti. Ngase ngikhuluma naye ke nami ngathi uNkulunkulu ke ngingalambike. Wathi ngeke ulambe. Amen. Ngathi uNkulunkulu angifuni ukufana nomunye umfundisi engambona la sasikhonza khona ezila ukudla mayizila ukudla ahamba yontshontsha umoba wabelungu mayiseqaqa. Azilo 7 days mayiseqaqa ahamba yoweba umoba wabelungu. Ngathi angifuni kaNkosi ukufana ngathi angifuni iNkosi ukuba umfundisi ongakwazi ukunikela amakunikela. Ngafunda uDeuteronomy 28 ukuthi izizwe zonke ziyocela usizo kimi. Nangempela umhlaba wonke ucela usizo kimi. Ngingenalutho kodwa mawuzocela uNkulunkulu kuletha kuqala. Athi ihlazo ukuthi mawuzocela ngithi anginakho. Ngoba mina mangithi anginakho ukuthi kusho ukuthi ngisho uNkulunkulu ukuthi akanakho. Amen bazalwane. Amen. Impilo yami ibenzima ke ngane senkosi ibenzima kakhulu. Bangake kuthwela abantwana laba abalande imvelaphi yami. Ningakhala inyembezi nonke la. Ngoba omunye umuntu uyafisa ukuba omunye umuntu. Bese ethi uNkulunkulu okay ba uye kodwa hamba yoqala la aqala. Ningafisa namhlanje ukuhamba ngayo le ngihamba ngayo namhlanje kodwa kodinge kuyoqala la ngiqale khona. Amen bazalwane. Amen bathandeka. Kodwa kudingeka mawuselapha uNkulunkulu embekile ayikho bazalwane into yasezulwini etholakala free. Ngifuna ukulitshela namhlanje. uJesu ngakwesobunene kaNkulunkulu wahlupheka. Futhi jabula wena mawuthe ufika la ematsheni wahlupheka. Noma ufike la ematsheni ubuse ngoba kuyothi masufika etestini yokuhlupheka yokuwa. Ngoba wonke umuntu uzodlula kule ndlela. Ikhona itest kule ndlela. Hey bazalwane lento eyenzekile angikaze ngize ngiyiphuphe bathi ke bona mina beyingangifanele imoto kaMntana mina beyingifanele beyinhle kodwa ngibise ngibulala la emadolweni ngoba yebesesihamba indlela ezikude yake yafale komhlaba yalikuphi kuphi le kwaphelele yafa kubaphelele kwathengwa injini kwenziwa babona manje ukuthi hayi kodwa ke inkosi ngilinde wena ngoba uyalindwa uNkulunkulu. Amen batha uyalindwa uNkulunkulu. Amen ingane senkosi. Bazalwane ithengiwe ke le moto lena
uthe mayithenga uthe mayifika nje ekhaya sengizothatha short sesilate uthe mayifika nje ekhaya yakhulekelwa ekseni mangivuka sikhuleka ngesiguqo sika 3 ngithi ngiye bathroom endlini encane mangithi ngefastela la indoda imile indoda imile ngemuva emotweni igqoka ingubo ezimhlophe ibophe ngebhandle nje imile inqike ngesimbi le imele wathi uNkulunkulu ungacabangi le monto lekuthi yakho wathi akusiyona eyakho Jesus wathi yami wathi njengoba mhla yonke ukhulekela leli bandla ukuthi angibeki isinkwa pheze etafuleni ngoba bazalwane iyangikhathaza indaba umzalwane olambile ngoba ngalapha ayikho into engihlupha nje kuleli ivangeli ngendlela umzalwane olambile ngoba mina ngalamba ngempela ngoba ngiyakwazi ukukhonza uNkulunkulu olambile ukuthi kunjani yini into ebengiyikhulekela ukuthi nje inkosi isinkwa nje mihla yonke ngikhulekela ukuthi isinkwa nje wathi ukhulekile ke manje ukuthi isinkwa wathi ke manje ke yimi ke manje engizobanika lesinkwa uyayazi inkonzo enayifundiswa ematsheni ukuthi uyatshala bese uyavuna nawe nje ngikunika le monto namhlanje ukuthi ungibambele yona mina uNkulunkulu watshala namhlanje sewuyavuna nabo ke manje bazotshala bese beyavuna bazi ukuthi mabenikelela le monto banikelela mina uNkulunkulu ishimile indoda ayike imile indoda ekhaya namanje ngishiyile mangizala mase izala imoto futhi nansi futhi lento sikhumbule nje sile ndoda imile izweni yami ngiyanibongela libandla lasematsheni ngiyanibongela madoda ngiyanibongela bomama ngiyanibongela zintombi ngiyanibongela abafundisi bami alikho ibandla okwake kwehla uNkulunkulu ezulwini wazoma phambi kwalo ayike kubike bazalo ngoba kukhuluma mina hamba abanye ngeke bazwisise kodwa nayi indoda amen bazalwa nayi indoda imile amen lokhu ke bazalwane mina ngasaba ukusho ngoba bazothi awuvele phela usethi kunikele lo uNkulunkulu ngayithulela kwathi ekseni intathakusa bafona upastor ubaba Nkwanya wathi mama hamba uyilanda le moto unganika abafundisi bathi ungalandi second hand bathi akulandwe brand new ngoba lo moto le akusiyona yakhe kaNkulunkulu amen uNkulunkulu ngitshela ukuthi ibandla amalinikela linikele altar umnikele ongcwele kaNkulunkulu haleluya namhlanje sahlaba inkunzi namhlanje sahlaba imbuzi kodwa sinikela makusho yena njengoba manje kusho yena ngeke ninikele libandla ninikele uNkulunkulu engashongo ngoba ngeke nibusiseke fanele ukukhuluma uNkulunkulu uqala bese niyabusiseka amen bazalwane amen bathandeka amen nangempela ke bazalwane bashilo izolo ukuthi uthe umoya ngcwele hambani yolanda ihashe lingakaze ithole lingakaze lithele umuntu ithole lingakaze lithele umuntu kunjalo ke manje bazalwane lokho kufakazeka ukuthi eyakhe ithole lakhe sizoyibhala sithi hamba vangeli amen
sizogijima intaba. Amen. Sizogijima intaba. Uzoyidela uSathane inkinga. Hallelujah. Sizogijima intaba. Siyabonga abathandekayo. Sibonga nabantwana bakaNkulunkulu abavela le eVilliers. Maduze nje sobe sesitheleka. Amen. Siyovula ibranch eVilliers. Amen. Kule Saturday angisafunda ukuthi ipholisa amaseko. Yebo. Angisafunda ukuthi ipholisa amaseko. Amen. Le Saturday siyadweba ngazi kuthiwa kuya kuphi kodwa siyakhona lapho la kuthiwa kuyiwa khona. Amen. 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 Ngoba thina sizohamba thina siyovula. Nina nilandele sesivulile. Amen. Ngoba ngeke sathatha ibandla lonke sisayoqoqa abantu uthuzani nizokholwa. Amen. Amen basala. Amen. Sizohamba thina sifike sivule nina niyalandela nini ibandla sesifike eqala thina. Amen. Amen bathandwa. Lo msebenzi esiwusebenzayo. Amen. Amen ingane zethu. Manje siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Nangomkhuleko enzile nazo ungena abathandekayo siyabonga kakhulu abazalwane nabavela la kuphinduze kweVilliers lo kumama lona niyazi baza basuka kude kanjani kodwa sikhonzana amen amen ngangakholwa ke nabazalwane lo mthathu Jesu ngakithi nje laba abezela bethi sizofuna umnikelo sizofuna ubusiswa sizofuna ibusiso ngoba abantu kade kugcwele amadoda laza ayofika le gate emnyango amadoda efikile impela ngaze ngathi mina hey leli ivangeli impela yilo yazi ivangeli mali namadoda lingcono kabi yilo ngoba amadoda phela awumfanekiso kaNkulunkulu kanti amadoda ayefuna izinto zakhe asinanto zakho lathina thatha uJesu uthola izinto zakhe amen amen uthi umoyingwele ngihleli laphana uthi umoyingwele ngihleli lapha le ndoda elapha emotweni ithi manje ngikhuphuka izintaba ngiyendaweni eminyama ngiyolanda ivusiso zawo amen manje bazala nokuyingozi enkulu khona bangekho nje la inkonzweni nangu uJesu lapha ingilosi enkulu yasezulwini ikhona lapha emotweni ivakashela ibandla abekho abekho abantu abekho mhlambe lesibusiso ke owawuphumela sekhaya kwakho uthi uzosifuna mhlambe nje ukuzosithola namhlanje abekho ngoba abantu bafuna ukukhonza uNkulunkulu ngale ndlela bona abathanda ngakhona abantu bafuna ukulawula uNkulunkulu amen amen sambonga uNkulunkulu bazalwane sebefikile laba bomama ogulayo makafika okay bayenza amen bathandekayo unomama la ufikile ogulayo udala ngazi una 80 ba 90 ba uyagula umama lo mama uthi since yena azalwa iphilisa akazalile uthi nje wamtshela uJesu wathi ungadliphi unezinsizwa ezingangomkhwenyana kangaka ingadlamela zezinsizwa bezimbambile umama waso zimphethe kanje na bebekhona zimbambile zimhlula ngisho abafinyela zimhlula nje inyembuzi zimbambile umama waso ezokhulekelwa la zafika insizwa zathi simlethela lo mama ngoba wayiphila lempilo emncane lo mama futhi nathi wasifundisa yona singaka nje singamadoda intshebe imhlophe asilazi iphilisa amen wathi umama thina wasizalisele ekhaya wathi nodade wethu nomakoti bakithi bazalele ekhaya sathi lezi insizwa zombili usibona nje mama thina sizinsizwa siganiwe ngoba thina sizinsizwa sizinsizwa ezikholwayo zingakanani zizofika njengoba uNkulunkulu asho wathi bakhona bakhe eMpumalanga Ntshonalanga Ningizimu Nyakatho wathi bayoyifikela amen abatshela wathi iphilisa lidliwa amen umzalwane iphilisa lidliwa mawungakhona izidlele kodwa mawususindisa usunoJesu ngaphakathi akazungubuzana namaphilisi amen ivangeli leli bazalwane usuka sambe kwevangeli amen njengoba desho nje ubaba umfundisi wethu ethi asizufakazelwa omakoti abafaka amaluphu amen usukuma la uzothi uJesu inkosi kodwa ugcwele iluphu usukuma uzothi uJesu inkosi ugcwele amangcwaba esibelethweni amen
Manje ke sesiyasebenza ke manje sesiyasebenza kakhulu. Sesikhipha lokhu kwalapha. Kuphi liphepha. Lokho okufakwa la. Kuphi? Bathe kutelezi. Niyabona ke. Kuphi? Lokho. Yini? Shona kakhulu ngoba uyakwazi. Mina ngisho negama lakho ngikwazi. Yini umplant? Lento yazi bazalwane sisazokhuleka usathana ideli inkani. Ungahamba nje impela ufaka idradi la into nje la into ifakiwe. Kuthiwa lento efakwe lana ivala inzalo. Ingene ngani lento la esibelethweni? Ngoba le kodwa uyasho umuntu wakhona uthi masufaka lento uyisidindi. Awuzo nomuntu ekufaka impama. Uthi uyindindinyeka. Awuye esikhathini awuzwa lutho nje uyindindi lomuntu angakufaka impama kukhahlela awuzwa lutho. Ufuhamba bakulela belungu bakulela odokotela ufe uhamba ufakani yini shonini na ile umthwali amen ke bazalwane ngathi isikhathi baya kude abantu ngale zenkosi nezwi angisezoluchaza ke sivule lapha kuDuteronomy 28 Deuteronomy 28 kube lisanilahlile lonto singacabana kabi ngahamba liyoyifaka futhi udokotela lifaka asanilahlile ngahamba futhi udokotela lifaka ubuye liyikhiphe futhi amen amen kula Deuteronomy 28 Mosethoni Mabe kamela Jesu ukubusisa ukufunda kwezakho ngokuncike ungaze yakho kusinamandla asembathisa amandla amanye wethanda izinhliziyo zethu zilizwi lakhe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha amen. Futhi Isihloko sithi izibusiso neziqalekiso. Kuyakuthi uma ulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho uqaphele ukuyenza yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo namuhla. uJehova uNkulunkulu wakho akuphakamise phezulu kwazo zonke izizwe zomhlaba. Zonke lezi zibusiso ziyafika phezulu kwakho zikufice uma ulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho. amen. Indaba isekulaleleni. Indaba isekubekezeleni. Uma umlalela uNkulunkulu uJehova ulalela izimiso zakhe, ulalela imiyalo yakhe. Hey bazalwane ijulile ke le ndaba. Yabona uma ungayithatha le yona. Yabo mina ngiqine nje ngalo lelizwi. Amen. Ngoba yonke into ebela ngangithi yenze Jehova. Mayethi izizwe zonke ziyokhothamela. Ziyakhothamela ngempela. Amen. Ziyakhothamela ngempela hayi into okudlala ziyakhothamela. Amen. Ziyakhothamela hayi into okudlala ziyakhothamela. Amen. Izizwe zonke ziyakhothamela. Uthi kodwa indaba ikuphi sekukulaleleni. Amen. uNkulunkulu mayethenza lokhu kwenze, mayethenza lokhu kwenze. Mayethi lokho akafuni ukuyeke. Mayethi lokhu wena akafuni wena ukuyeke lokho kukho. Yesu ukuyeke. Uyangizwa ukuthi ngithini ngithi ukuyeke. Ngoba mawungakuyeka umfana wami uzofana noNebukadnezar. Uzomina uboya uyohle emahlathini. Hayi ke inkinga ke bazalwane abazalwana abaningi bahambile bathi umama Matekwane ukhipha mayitshela izinto ukutshela mina ngisuke ngazi uNkulunkulu mayithi nangu nje ngithini mina ngiwela phansi ngithula ngibulala uNkulunkulu ngithula yini ngawungena nemkhuba endlini kaNkulunkulu ngithula yini ngawungena namanyala emzini kaNkulunkulu ngithula yini Amen. Amen. Phenduka mfana wami uNkulunkulu uyamthanda. Uyamthanda. Phenduka. Phenduka ngoba uma ungaphenduki mfana wami. Ngoba ngale ndlela umoya kuwe ngaba uzila.
uziswa ukuthi uNkulunkulu uyamthanda. Namhlanje njengoba sesibonisa ukuthi unani, lalela ukuthi sikukhiphe lo moya. Ngiyangizwa angaqalela umntwana athinta into zenu njengoba nithi nje uyokhanda imoto angaqali khishwe lo moya qala. Haleluya. Wozake nokuwena mina ngizokusho phambi kwabantu ngoba uNkulunkulu athi ungitshela phambi kwabantu. Mina ngizakutshela. Amen. Sekho umunye umbanga lathi. Hey. Bekuthi ngeze enkonzweni kodwa ngibe ngithi ngiyamthanda uJesu wangiphilisa isifo esingaka uthi ngihambe Nkosami sizobuya lesifo. Uthi ma ungasukumanga mama atekwani kuthi Nkosi. Uthi ngihleli nje ngimpinjile uthi Nkosami kade akezume lapha. Uthi ma ususukumile ngithi awangibamba ngikhiphela. Awangibamba ngikhiphela. Kodwa usizwe yini lo mama ukuthi ezekini? Amen. Azothi mama benginovalo nawe nje nginalokhu ngawe. Ngoba nahamba nje ninezinto ngabaholi, ninezinto nangathi. Ngoba njengoba nithi ngiyedelela nje na. Ngithini mina? Ayakwazi ukukhuluma. Angikwazi ukukhuluma uzwe noma ngikhuluma nje. Uthi mawuda ngisimumo uzwe angikhulumi ngezandla mina. Ngiyakutshela lo ukutshela. Amen. Sadila akakanje khona. Bazalwane ngithatheni njengoba nje. Ngoba uma ningangithathi niyokhonza namadezolution. Amen. Amen. Fanele kube yilento engiyiyo. Angiswayi kuba ngibona ngisonke. Amen. Nokhonza nemo, nokhonza nefebe. Nokhonza nabathakazi zoworshipha. Ziworshipha vele madodeni. Zikhule kakhulu futhi kade yilele nabafundisi. Nithathe ningathi uhlanya ngihlanye. Nayo-ke ngiyabona amakhosikazi wena angakhona. Uhlendaye nje uyisidindi nje. Uselokhu noma uthi ucela inkonzo selokhu kade ugula njalo. Nayi into. Uma ucela inkonzo ekamerweni ngiyagula. Nayi into. Kade imizwa ithula ithi tu. Isidindi sikamama, ikhoba likamama. Kodwa abasindiswa bathi bayakhola bafaka nazi izinto. Ngoba bavimbela ukuzala. Balwa noNkulunkulu, uNkulunkulu wathi zala nani enqoba umhlaba. Baza bafakele izinto balwa noNkulunkulu. Abafuna ukuzala. Moyifakile uza ushesha sikukhiphe. Zama nesla. Amen. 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 Egameni lenkosi. Neluphu uze sikukhiphe. Usheshe sikukhiphe, siyakukhipha. Ayikho into nje esemahlulayo. Nangururu. Wamkhipha ucela wamkhipha lento eyipipe lehlala la. Wamnqothula la egwayini. Wabamba ugwayi kacelwa ubani ucela. Asidlali thina engane incane sencane qala ukuthumela ivangeli. Wafika ucela la eDrizzy. Wathi ucela mntanami lento lesigubhu lesengihamba ngaso mihla yonke. Angisithandi. Angisakwazi ukuyichama mina ngemvelo yami. Ngichama ngale pipe. Wathi urulu kukuphi baba? Wathi khumuliphi luko phela? Kodwa mntwana wathi ngana ngidlali mina. Wakhipha. Wabamba wathi ngiqotho inalithi. Wayikhamela ubaba wayesibhedlela ubaba wayosho ukuthi iphumile lento bathi pho manje uright bathi ngoba uyafa mawukhipha lento wathi nakho wathi uright. Wafika enkonzweni ungikhulu wabantu wazothi nali ipipe kade lifayile likhishwe ile yangane. Amen. Amen. Manje nakho umbulalazwe umdivorcise ngoba mawusuyindikindiki usuyilento
indoda yakudivorce yakwala straight. Ubona bedivorce kangaka nje bafaka lezinto. Ubona bedivorce kangaka nje bafaka amaluphu. Ubona bedivorce kangaka nje badla amaphilisi. Ubona bedivorce kangaka nje bajovile. Masuna lezinto ubumama busekho. Ubumama abusekho ngoba ugcwala amanzi wonke umzimba, igazi alisekho, uyindiki nje. Nobaba noma engabe uyafika ungena swimming pool kamasipala. Uyabhukuda ugqoka i-tracksuit uyabhukuda ubaba. Uyabhukuda ubaba kini bomama. Ngale zinto. Nifake ikhindi madoda. Ngoba ngiyabhukudwa la. Nifake ikhindi bomama ngiyabhukudwa. Odokotela bafaka ama-swimming pool kumakhosikazi. Ngoba nithi nivimbela ukuthi ningazali. Thina lana sibavalile. Siwenzile uhlela mndeni. Senzile uhlela mndeni. Khona abatetile batetile. Sakhuleka kwehla insimbi komaka sibongile usibusiso umntanami insimbi zasezulwini iqale ngawo sikuma bakubona wathi simtetisa lo mntwana la ekhaya ngoba sitetela la ekhaya wathi eteta lengane lena kwehla insimbi lezi engathi tata shabala tata mteni tata mfana abophatha lezi zinto eziphuma la nawe uzokwazi ukwenza uyangizwa ukuthi ngini sathi simtetisa sase simhlela umndeni sathi ngeke ahlele ngeluphu sathi ngeke ahlele ngamaphilisi sathi ngeke ajove kwehla insimbi sibhekile uyabona lezi insimbi lezi eniqukulayo ikhuphula lokho kodwa ukuthi nala mahlombeni anikazwa yiwo Tungathi uqukula into esinda kangaka. Yabona lezo insimbi lezo zehla mama zehla zathelele lapha elele lapha wathi uNkulunkulu angihlanganise ngakhuleka ngayihlanganisa ngathi nqi. Amen. uJesu wasematsheni lo ubonakala ngamehlo akabonakali ngokukhuluma sinjenje ngoba imangaliso zakhe siyazazi. Amen. Mama Sevilius nango wadlu chef nango bese ngawe la bantu babona udlu chef nayi ndodakazi yami yadlu chef ina 4 years. Amen. Noma sidlu chef lithi isilankosi niyonyathela ofezela leinyoka lithi ngeke banilume. Amen. Amen. Uthi ke uNkulunkulu umulalela nokulalela izwi lami na Jehova. Uthi ingusiso ziyokujaha zize zifice. Uthi nezizwe zonke uthi ziyokhothama kuwe. Uthi uyobusisa zabusise ngisho inzalo yakho. Amen. Amen.